Sanibona bafowethu. Nibingelele nonke. Ngosuku la ngesonto namhlanje. Ngijabula kakhulu maniya kahle emawutini lokhuluma ngamahlaba ehlezi intumandumbani usigolozi ndaba zempathaza besibamba siphelele kuze emakhadi kuyile impilo engane. Usenyukhasela etanawuza anvile. Uthi andidlulele nazi izinduku ezimnandi kunina abamabhizinisi nakunina abanikazi bemoto nakunina abanikazi beitolo nakunina abanikazi bamathenda. Ngitake naziseke amadoda nasi isigubhe ngisephi igubhe ngiphethe. Nazi igubhe ngiphethe ndoda enkulu indumbani baniphethe lezi igubhe umenzi wento yenzeke. Izigubho zami lezi engisebenzisayo khona zabantu abafuna ukuphakama, abafuna ukuphakamisa izithunywa nabafuna ukusonda, baphamise ukuhlola. Nazi igubhe nginazo ezamabhizinisi lesi esokuphakamisa isithunywa sakho sisebenze esihamba nalomuthi. Ngithi bafowethu sondelani kumahlaba ehlezi. Sondelani ndumandumane. Sondelani ubhove igotha amanxeba. Sondelani uthambe ihlaba elimzondayo. Nizokwazi ukuphumelela umuntu onezitha, umuntu onenkinga keze. Ezothola ukusizakala nasi indoda engiphethe. Nanka amafutha engiwaphethe wona asebenzisa amabhizinisi. Elande ahambisana nalawo emabhizinisini akho mfowethu ashone phansi angaphakami. Sondela kumahlaba ehlezi kuzolunga. Sukuma ndoda enkulu ungayibambezeli. Lamafutha mfuthu ngiyazi neshoti ngeke siwathole. Anzima ukutholakala mfowethu. Ngiyazi abaningi bazobuza igama uthi yini igama lawo? Yini enzani? Bese kuzoba nansi le ndoda engiphethe. Nansi indoda engiphethe mfowethu. Uzimalanga le mawuthola inhlanga zayo uzoba inkuzimalanga. Nasi la sengigayile. Yiyo le uzoba inkuzimalanga konke amabhizinisi makho. Lokuvimba izitha zingasondeli eduze kwakho. Uqhubeke nomsebenzi wephambili. Ngiyazi lapha emsebenzini mawusuphakeme abantu uyabanga nabo kube khona abantu abakuzonda abangathanda ukuphumelela. Lapho ngizokuphumelelisa uyathanda kawuthandi. Ngiyagalanta mfowethu. Ngiyagalanta mntakamama. Ngiyagalanta ukuthi uzophumelela. Ngiyagalanta ukuthi la ngomenza into yenzeke izokwenzeka lento engishoyo. Mfowethu ngiyawumba umuthi entabeni. Nguyishiye kufike ezinye inyanga zayo zimbe. Kuhlukana ukuthanga. Njoba ngisebenzise mbeke ukuthi bafowethu nana ngisebenza nana nginithathi kancane. Kuphela kufuna sibambisane silekelelana. Kuze siqhubeke sibe ngilindele izinyanga, ngilindele izangoma engade zothwasa, ngilindele abafundisi, ngilindele abaprofeti, ngilindele abantu amabhizinisi amathenda, ngilindele abameli abangakholelwa into ohamba kancane, ngilindele ama-advocate, ngilindele abantu abafunda isikole. Khona ingane ekifunda isikole uthola ukuthi isiziya isidomu kanti ayisona isidomu, ihlaselwe ngomoya ababi. Ihlaselwe ngomoya ababi nje lokho kwasola kubazali bayo nakogogo bakhona kwakukhona bomo babangalungiswa. Bafowethu uzali nginigeze. Uzofika ugeze la. Sizwa lithi uzogeza ube clean uthandeke umsebenzi wakho uqhubeke uye phambili. Sondela kumahlaba ehlezi udayisa ama-aphula, udayisa amakinati, une-tick shop, unesitolo, sondela kumahlaba ehlezi. Kuzoqaqekazi yadle insizwa nawe ngifuna udle futhi. Qhubeka ke nempilo futhi ephambili. Ubhove igotha amanxeba la. Undubandumane. Udume kwanyakaza ukumhlaba usigoloze indaba ziyaphathaza besibamba seproject yenkosi webhuti mabukade kuyine phela kwengane. Uthambe ihlaba elimzondayo. Umhilo wentombi ehilo ithanda manzi ahlophe nentombi ezamishiyayo. Sukuma ndoda uyi mahlaba ehlezi lo. Ngeke uphinde umthole mina uyena noma ngabe kuthiwa bayangifeka. Angifekwa ke mina mfowethu ngihlala nginto eyodwa. Uyongibona kahle isigqoko ubona sefakile ubona uduze kumahlaba ehlezi. Ngiyethemba kuningi ozobona ngakho ukuthi ufile kwamahlaba ehlezi. Wenze show ukuthi kwamahlaba ehlezi. Mfowethu sukuma usuke eMaputo usuke eThekwini usuke eZimbabwe usuke eMozambique usuke eStern Cape usuka emazweni angaphandle woza kumahlaba ehlezi. Uzofuna ukuthola ukusizakala. Umlungu uIndia uyikhalathi sondela kumahlaba ehlezi. Uzothola usizo. Phakama mfowethu. Sondela kumahlaba ehlezi. Siyabonga. Siyabonga bengifuna ukunasakhona ke lokho. NgoLwesibili ngizophuma ngizosuka ebusuku la eNyukhasela. Ngiphikelele eGoli ngizoba khona eGoli ngoLwesithathu nangoLwesine. Ngizohamba khona phezu bakwasebenza khona. Kodwa ke ngizoba sekwazi ukuthi nini engidinga wona ngithole. Lapha nini ngithole khona. Onesikhala ngasondela kumahlaba ehlezi. Alright mase ungibonile. Ngiyethanda ukuthi ungilandelele. Uyoqhubeka isikhathi ngizobuya ngishintsheke eGoli. Sokuseduze ukuthi ngishintshe ngibe la eForcrust.
Shuthi yokusukwazi ungithola eclass usungasakuthola eGoli. Mawudinga manje ngiphuthume ungithole ngiseseduzana. Futhi siyabonga. Siyathokoza. Nyakaza ke mfuthu uzinyakazela into zakho ungalali phansi. Vuka. Siyabonga.